Bafowethu into ongayazi inkulu kunawe webafowethu ake sikhulumeni ngendaba ka General Nhlanhla Mkhwanazi. The man is very, very intelligent. The man is very blessed. The man is very wise, very, very wise. Ngiyabuncoma ubuhlakani buka Nhlanhla uGeneral Mkhwanazi bafowethu kakhulu kabi. Uyazi ukuthi une information eningi. Une-information eningi. Angimnyonyobeli umuntu mina, ngimqonda ngqo. Ukhiphe amagama abantu abasatshwayo ukukhulunywa ngabo. Hey bafowethu kunalo general lo osatshwayo, o well informed, o connected, omkhulu owazi yonke into. Bathiwa uGeneral Khan. Mina bengazi ukuthi kunomuntu emaphoyiseni osatshwa ngalolu hlobo. Futhi orich ngalolu hlobo ngoba ngibona ngathi kuneyimoto o Ferrari no bani uGeneral njalo usemaphoyiseni njalo. Sine problem bafowethu emsawuleni ukuthi kuzoba no general wamaphoyisa oconnected ngalolu hlobo. Elinye igama futhi elibizwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Yabona la gama laba la Mthumi. Hey bafowethu. Kahle uSinona, uGeneral Sinona uyinyoka ngokubona kwami ngoba uGeneral Sinona uyena owaletha uVusmuth Khet Matlala emletha kuGeneral uNhlanhla Mkhwanazi ukuthi wakhipha information ethizeni ngolokhuzaneni. So ngenhlanhla ke uGeneral Mkhwanazi wayitshela intelligence ukuthi lelelani kunento kanje ngathi kwavunyelwana kwathi sharp correct yabo. And then uGeneral Mkhwanazi wahlangana noSinona noVusmuth Khet Matlala kwelinye lamahotela eMhlanga. Nakhona futhi wayiset into yakhona mayeqeda futhi nakhona a report futhi kwi-intelligence ukuthi hayi kuhambe kanje zikhipha ukuthi nokuthi yabo. Kodwa into engiyisolayo ubekade protector uSinona also uzamile ukuprotect ukuthi angashesha kuvese ukuthi uke wahlangana noVusmuth Khet Matlala yabo, until uSinona yena kubo yena ozozama ukuphapha qali azazofeza namanga okudaba ukuthi babehlangene emzini wakhe eMhlanga wayephuza what and stuff like that. Uyabona ezama ukuthi adicilele isithunzi sa General uNhlanhla Mkhwanazi phansi. And then here we go, wafika uGeneral watlalela istory nanti ke manje into eyenzakalile ikanje lapha kwakukhona amanzi, of course, ne-juice and fizzy drinks, but nansi indaba kanje futhi there are records, kunama record akhona yabo. So ke into enginotisile ukuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uma ngabethi umuntu angemphumi eceleni ngimqonda ngqo, yilento yokuthi abe nesibindi nje akhiphe lamagama asatshwayo ebebesaba ngisho sebhalwe phansi because uSinona lamagama ayephansi but wayengafuni ukwasha yabo. Mkhwanazi uwabekile phansi amagama waqonda phansi ngqo. Kahle kusho ukuthi igcwele incwadi kahle manje ye Big 5 nabantu abangaphezulu koVusmuth Khet Matlala igcwele incwadi. Sesilazi kahle iqiniso ukuthi bakhona labantu ba exist and they top guy and by search and bayingozi yabo. Kodwa bafowethu ingalo yomthetho kumele ukuthi ithathe indawo yayo. Ingalo yomthetho noma wayingozi kanjani kodwa awukwazi kube ukuthi ebese ucabanga ukuthi uzoba ngaphezulu kwengalo yomthetho. Kunendaba lapha encwadini engcwele ukuthi wathi umfana omncane uDavid wathi ubani uzonikwani umuntu ozodila with this circumcised Philistine uzonikwani. Ebuza uGoliath exakile uGoliath kuyindoda eyidlakela egqoka abayemnethi epowerful wathi uzonikwani umfana yabo. Yena uzokwazi ukudila nalomuntu kodwa ufuna ukwazi ukuthi uzonikwani umuntu. Siyafika leso sikhathi emhlabeni ukuthi kube khona umuntu ozokwazi ukudila ngqo no Goliath.
I think isikhathi lezokudilwa noGoliath, and we've noticed ukuthi kuyenzeka njengamanje ukuthi kuyadileka noGoliath ngoba siyayibona neIran ikwazi ukudila nabantu abasatshwayo imelika ikhondla kuthiwa bane army yomhlaba iarmy eningi iarmy dangerous nanani, but we have now iIran ikwazi ukudila with those circumcised uncircumcised Goliath Philistinian or American. Uyakwazi ukuthi iIran idile nawo. So ke isikhathi njengamanje esiphila kuzona bafowethu ikhathi sokugcina lapho izinto izokwenzeka ngendlela le enomehluko kunolendlela esasazi ngayo. Izinto izokwenzeka ngokwendlela yesimanje manje yesikhathi samanje. It is important ukuthi nathi we must upgrade in our mindset. It's cut to tune in our mindset. It's cut ukuthi senze izinto ngokwesikhathi samanje, sikwazi uku-aligna ngokwesikhathi samanje. Yingakho ngithi kuwena into ongayazi is bigger than you. What you don't know, it is bigger than you. It is very, very important that inform yourself. Inform yourself. You must know ukuthi kwenzakalani emhlabeni globally. You must know ukuthi kwenzakalani. Do ama research and talk about it, and stop triggering and criticizing abantu abaqhamuka nama information, because there are people outside there abanama information, yabo, and also there are people who knows ama information but they're not willing to come and share with you publicly. It is important ukuthi la public uma kushare information uma uncoma iskipa sikaba musombe sincome musu ubuza ukuthi usithenge kuphi. Musu uba hlaza usuba rude uma usufuna ukwazi ukuthi iperfume engiyigcobayo noma iskipa engisigqokile ngisithenge kuphi. Usungenza ngibe ingane uncoma iskipa sami futhi at the same time uyangehlisa. Hayi guys, bafowethu asingenzani ingane, bafowethu asingenzani ingane. Ukukhuluma kwamlana akungangenza ukuthi ngibukeke ngiyingane noma bese ngiluze ivalue. I research, ngithola information ngaze ngasho publicly ukuthi sometimes a lot of my research enziwa unkosikazi wami, and awashele nami sixoxe ngawo sidiscuss, ngiwenze siwa discuss bese ngizokhuluma nawo kanje ngingasafundi phansi. Sometimes ngibuka phansi mangifuna ukubona igama lomuntu ukuthi libizeka kahle yini, yabo. Kodwa it is more important ukuthi ngiya appreciate ukuthi niyancoma niyalandela nenzani, kodwa futhi uma uncoma iskipa sami ukuthi sihle njengalesi nje sakanazeni estate, uma usincoma ukuthi sihle usuzongibuza ukuthi ngasithungelo bani ngasenza phi kanjani. Come on guys, I think I'm too old for that. Angike esikoleni. Thank you. What you don't know is bigger than you. Skill yourself, don't kill yourself. Have a blessed day. Ngizobuya ne-report yami ye-geopolitics ezokhuluma nge-Iran no-Israel neMelika very soon. Ngisazobabhizi kancane.